Welcome to Pirates Fans TV. It's Orlando Pirates 2, Devon City 1. We just beat them. We just knocked them out of the MTN 8. I'm with Beekeeper to analyze the game. Nkabi yamu right. Ngi-right inkabi yami ngibingelela umzumnyama ngibingelela ama-champion. Asiyijwayele lento mfethu. Extra time is a part of a game. Sibathinte kamnandi nka, sibathinte kamnandi. Uyazi iqatha silikhipha ngemloyeni, silikhipha eswini, kade sebethembile. Yabona makunje. Hayi amaphena agijima izwe lonke baba. Kumnandi ezweni. Nyasho impela ngithi sigeza ngesobho sisula ngenyama. Inyama sikhipha ngethambo, not i-toothpick. Ngizwa kahle ngabi. Yeah, we are happy people bafethu. Hayi kumnandi ezweni. Of course, before the game, we saw a bit of Umlungwe to Sebastian there at the top there. What do you expect from this guy? Hayi ngangishilo ngathi ikhonto ezayo senje. Kunjena nje ezweni. Awufikile umlungu ba, ufikile umlungu. Yeah, for sure i-traffic ema-toilet. Traffic ema-toilet baba. Toilet abanye bayayigchamela abanye kunjalo nje. Umlungu ufikile baba, umlungu ufikile kade khona arena. No, sinenkinga enkulu lapha emagolini bafethu, eqiniso lihle. Futhi kube bekuya ngami ngasiphinde sithola omunye umlungu bebe u2 because amagoli mele ashaywe. Lento yokuthi soya ko extra time namahashahasha. It happens sithi hashahasha bafethu, ihashahasha nje. Ivukuvuku ukuthi singaze siye extra time kaso. Yeah, so it's a problem yamagoli but izolunga umthandazo wami munye bafethu. Yeah, all lama ngibathandi vele bayazi naba mina nabo hayi ayishayisene but ngiyaba favor kusasa, ngiyafisa ukuthi bawine kusasa. Thandazo wami ngifuna ulamlamba baba. Uyabona uyabona mayengawini ulamlamba kusasa njoba siwinile lapha ekudonsweni ngalokhu ukudonsa lokuyiwa le vele kuhlanganiswe nje siqondane nje nolamthuthu nje no uyafuneka ulamthuthu ezweni. Kunini baba sibraya opork sibraya obeef sifuna nje kule season kunuka nje inkukhu ezweni kunuka ulamthuthu ezweni kunuka isidwishi senkukhu sakunuka isititiyela baba. Awusitshela ngale ya goal ka who's the young man Lunga. Mamela lela goal ngisawulicinga angaliboni akusile igoli leyana baba. Eyazi lightning umbani into nje qhama ukwabona hayi mfethu linzima lela goli mawula isigodina amagoli anje kunzima ukuthi uwabone. Cha mina angilibonanga ngibone ngenethi nje ibhakuza ngaphakama nabaphakamayo kunjalo nje ezweni. Cha lihle igoli lomfana, lihle igoli lomfana uLungu siyamazi simjwayela usazosifikisela neSundowns. Yeah. Last question, keeper. Who stood out for you today? Who's your man of the match? Man of the match yami mfethu namhlanje uyazi mfethu singamabhakaniya mfethu. Seyishini inkabi zami. Umbatha. Umbatha upushile. Umbatha upushile mfethu hayi. Ngihamba naye nami mfethu ngiyamnikeza. Yeah. Ndaki mabhakaniya Beekeeper.